Kusenjalo abalandeli beqembu uMkhonto Wesizwe badele amakhaza ashubisa umnkatsha bagcwala ngaphandle eNkantolo lapho bebebecula izingoma bephethe nezinqwembe ezithi akukhululwe uZuma. Labalandeli bathi bazomeseka uZuma kuze kube sekugcineni. uZuma I don't know ukuthi what's happening ukuthi why ba against yena ngoba akekho umuntu la eSouth Africa alright. Bonke abantu la eSouth Africa naba namacala wabo. I'm here today to support Jacob Zuma because he's been a role model to us. Even the young ones, he's been supporting us ever since. Umsholozi ekhuluma nabalandeli beMK Party ngaphandle kweNkantolo uthi akaliqedanga yena ihlandla lakhe njengomengameli wezwe wakhishwa kanti ke uma abantu bethi akabuye uzobuya. Mawuya ke kule mfana wasenkandla akayiqedanga lethu what 210 akayiqedanga angeni kuleso sibalo yabayiqedanga uma nje bangathi abantu mfana phuthuma akekho uzomgwemba kanti phela sebayakhohlwa ukuthi angiqedanga ngakhishwa. uZuma uthi ikhomishana yokhetho iIEC ayihlangene nabantu abaqokelwe kuye ePhalamende kodwa komsebenzi wayo uqinisekisa ukuthi ukhetho luhamba kahle.